Ngiyadophatha futhi because ama-drugs futhi Usudlala phi-ke manje? ngisadla yona ilokhu ama-drugs. Okay. Ilana-ke ishintsha khona-ke lapha after ukuthi ngize sengidla lento ngingena kwiwunga-ke lapho sengike esikoleni. Yeah, sengingena kwiwunga-ke. Sanibonani babukeli, igama lami nguSimangele Zulu. Ngiyanamukela nonke isho yethu yokuqala ethi ngifike kanjani la under enawe uPopile Studios. Namhlanje ngihamba nobhoti la engizocela ubhoti ukuthi ayithule yena asichazele ukuthi uba igama wakaba nesibongo usukaphi nokuthi yini namhlanje emlethe la e-studios. Sawubona bhoti. Yebo sawubona. Yebo bhoti. Yebo, igama ngicela ungalisho, ngihlala emalokishini ala eThekwini, one of ilokishi la eThekwini. Mina engilethe la e-studio into eyenzeka lana eThekwini like emalokishini esikhulele kona ala around the south. Abafethu esikhule nabo ekade sifuthi sibhema nabo iwunga yathi ipercent lewunga selikhulu kakhulu. Mina ngibhemile iminyaka ama-drugs kodwa ngakhetha ukwayekela ngoba ngithi ngiminyaka yo-8 manje ngiwayekile. Kodwa phela abantu abaningi bayadinga usizo ngoba bazi bangaya kanjani nokuthi mhlampe abantu bakubo noma mhlampe umuntu owumngane ngoba nami ngalithola usizo through uthando lasekhaya nabantu ababeclose nemindeni njengabangane. So but mengabuza ngesikhathi yini yakwenza yini yayidalela ukuthi bomthelele ukuthi ugcine usudla uwunga and yak-affecta kangakanani wena nomndeni wakho labantu basondelene nawe? Shuthi lento ngasho ukuthi indlela eqala ngayo uthi ngiqale ekuqaleni yabo ukuthi ngakhulu bangikhulele emalokishini la ezele kona ngey'nsuku zakudala ama-90s kwakunenkunzi i-crime inkulu kakhulu emalokishini. Shuthi thina laba besikhulayo sasibhulishwa labantu abadala kunathi. Shuthi to a certain stage ukuthi nawe usuyakhula uyabona ukuthi uyabhulisheka. So nawe usufuna ukujoyina leso scheme leso esithile elokishini uhambe nabo ukuze khona uzothola leyo protection naleyo safety ukuze ukwazi ukuphila nje around elokishini. Shuthi waqala kanjalo nami ngayithola ngizona nabantu abangekho right abadala kunami. Shuthi baqala sibhema sabhema lezi daylight ngoba ngiqala avele ngabhema idakamizwa. Qala kontsango siphuzela hlapha lelo langa leyo sibhema iphathini ukuthi uyingidi. Abo shuthi ilokhu indlela umuntu owayenza ngayo sibhekwe samsobamba inkunzi umuntu wesafunda nokufunda ngaleso sikhathi. Shuthi nami ekhaya abazali angasenabo ngihlala nogogo. Ugogo naye ezama ugogo ukuthi umuntu efundile kule right lezi abanye abantu abangenazo ithuba lokufunda kuzona. Kodwa manje ukuthola ukuthi ile pressure leni eqhamuka khona la elokishini ngoba ngeke ngisho ukuthi yayiqhamuka esikoleni ngoba ikole ezazi-right lezi zikwazi ukusifundisa into e-right okuyinto eqhamuka elokishini. Okay, but wami ngabuza nje sithi ngichaza ungitshela ukuthi awuqalanga manje wafika wabhema iwunga nje. Waqala kephi? Naqala ngeyonsangu nogwayi nebhathini kwayima usufikela iwungeni. Yebo, shuthi ngasho ukuthi iwunga elokishini ifike ngo-2009. Iwunga adingeka elokishini ade kudala nje khona ibhathini ukubhenya insango kube utshwala. Iwunga ifika iqhamuka ilezi ndawo lezi zamandiya oCheckmate oPhoenix ifika isiyongena elokishini ngoba nje iqedile ilokishi from leso sikhathi leso ngoba kudala amaphara engafani namaphara manje. Amaphara kudala lewunga yakudala ngisho eyinika abantu isibindi kakhulu ngoba futhi ayi-strong ngalendlela lena ukuthi ungenza noma yini ukuze uyithole uyibheke. Ungenza noma yini ungambulala ngisho umuntu. Leya manje ngokuthi phela iy'khathi zashintsha nezinto zashintsha nangezinto amakhemikhali abathanga ngayo. Shuthi ngasho ukuthi i-level yoku-strong lokwakudala naleya manje ayisafani isiyehlile ilento le ukuthi futhi sekwenziwa ukuthi khona nezinye idakamizwa ezintsha
esefikile abantu asebengena kuzona njengomazini nezinto kanjalo ehlangekho ngalesa sikhathi. Esikoleni khona wona kodwa wagcina nini waqala ukubhema ka standard bani esikoleni waqeda noma uqedanga kwahamba kanjani esikoleni? Shuje esikoleni ngadinga kulo mfana lo ohluphayo esikoleni ngoba ngafunda ezinye izikole zalana nezabelungu agcina expel esikoleni ngokuthi ngangisolakala ukuthi ngikwigang elokishini shuje khona ischeme engihamba naso. Emva kwalokho ngaboshwa ngicabanga ngino-15 ngaboshwa sihamba nale gang lena ekhaya lesebazi ugogo ukuthi nje ngisafundi. Waboshwa singana? Ngaboshwa kancane ngoba phela ngoba ngisaphathi ukwisenza samzali ngaphuma ukuthi ngivise juvenile futhi ngaleso sikhathi noma ngena abazali ngihamba ama-social worker ngangihlupha ngihamba ama-social worker nje ngiyinkinga nje naye abo asekhaya bese be-give up shuthi kwakhona i-social worker indawo erecommendile for mina okuthiwa i-Boys Town ngaleso sikhathi manje sekuyi-Girls and Boys Town for abafana abase from 10 to 18 so we-teenage stage ukuthi mohlupha uyesekuleyo ndawo youth development center kahle ukuthi kulo so ngakhuluma nawo abantu sengibona sengiyaboshwa njalo sengihlela ngisafundi so umuntu ojikayo lokishini kodwa ngina 15 years. Angitshela ugogo ukuthi cha ngicela ukuhamba nawe ngiye kwi-social worker ngizame ukuthi engizamele kule ndawo le ukuthi ngikwazi ukuthola isikhala ngoba sewuphathi nonyaka ayizama social worker sikhulume nalo ithi ngoba sekusho mina sekufuna mina uzongizamela washo kwesikhashana wathi uzongizamela isikole ngasekhaya shothi ngafunda ngasekhaya lokishini mhlawumbe ngafunda u2 months ngaloyo futhi nakhona ngiyakho into engangifunda besikhathi esiningi kangihleli ngingekho esikoleni ngidotshwa ngiyobhema ngenze lezi zinto lezi zaselokishini kwathi kuba ngcono-ke sebesitholile isikhala ngoba basithola ngo-October kanjena youth development center angahlala khona wangathi impilo iyaqoqeka noma ama-drugs angiwabhema kodwa kuzokhona uqoqeka lana iqala khona inkinga ukushona kwagogo ngo-2007 ngiye wangifunda umatric usahlala khona le Boys Town? Ngavele ngayeka khona ngoba phela nethemba seliphelile sokushona ugogo kuyena umuntu engazali sengisele naye angisazi nami emqondweni wami ukuthi ngicabangeni yini ezokwenzakala ngami ngoba ugogo engasekho and futhi ngani-19 years ngangi-confused njena aqala futhi lento yama-drugs aphinde yabuya. Imake ngibuze kodwa so ngesikhathi ugogo engasekho babengekho yini o-anti noma omalume abantu abadala benzozinisele nabo? Like okay right wayekhona usisi wami omdala wayehlela la emafletini edrobheni shuthi wabuya wayohlala ekhaya ngoba ngathi ukuhlala mhlawumbe itheme yodwa ngamatric ngise-boarding school. After that nje iy'nkinga nje zaziziningi yabo leyo nto zaziziningi iy'nkinga ngingasakwazi noma ukufocus kahle ngakhetha ukubuyela elokishini ngoba sengisuka ngibele isitimela ngihambe esikoleni ngibuye ntamba ngaphinde ngibuye elokishini ngoba ngasafuna ukuhlala nakhona shuthi wahamba uzokubhala amafanele waba khona amaphepha ngawabhali like ngafeyila kanjalo qala phansi ngonyaka olandelayo ayibhemela ama-drugs. Usubhema amaphiki ama-drugs? Ngizabhema yona ama-Menrex bhema wona ama-Menrex abhema ama-Menrex wakhona into engitshelako ama-Menrex abhema isikhathi eside iwunga ngingayibhema. Umuthi i-Menrex ushibhathini? Ibhathini. Okay. Yebo wangibhema kakhulu ibhathini from emncane babade ngibhema lona ngibhema isikhathi eside njena kodwa ngiyi-decent kona kodwa nje kube khona lezinto lezi ozenzayo vele uzothula leli truck leli ayi kuhamba isikhathi ngeke ngadecide ngaya komalume kancane ngiyobavashela omalume bathi wabo usemncane unawo umatric and futhi usangabuyela esikoleni bak-advise ukuthi buyela esikoleni hamba ubhalise esikoleni ubuyela esikoleni at least ube nomatric. Shuthi ngonyaka olandelayo ngayithatha i-advice amalume ngahamba ukuyibhalisa ngasekhaya ezinye isikole sengasekhaya
ngiyabhema ngiya-attend esikoleni ngibamba inkunzi ngiyaganga nje ngenza yonke into ihlangahlangene ngibuye ngiboshwe ngayisikole 3 months ngibuye esikoleni bethuka othisha ukuthi hawu manje uhlaniphile manje indaba ngesikoleni ngibatshela bese ngiboshiwe kwathini ukuthi okay ngoba ngangena nga-grade 11 bese ngiyekwazi ukufaka matric yangiqala grade 11 kwafika ukuthi okay ngiyaphasa grade 11 ngiyamatric othisha bamngambela imeeting yesho staff room bathi bacela ukuthi ngiyohlala nothisha yedwa lana ngoba bayabona ukuthi ikhona i-future lana and futhi ubayibona potential shuthi nami because ngangibhema kakhulu ngihlala ngedwa futhi ekhaya usabhema yona ibathini ebhathini futhi nami ile ekhaya ngaze ngifika esikoleni ngihlala ngedwa sengihlala abantu abaningi yabo abangekho right ebusuku emini ngiyesikoleni ebusuku ngiyenza ubugebengu ngilala ebusuku ekuseni ngiyesikoleni buye nganje esikoleni ngoba vele umuntu usuyikhathele ayi wafika ukuthi ngisiqeda-ke esikoleni leyo ngaphasa kahle ngaphasa kahle kwaba khona ilokhu okushuzwa khona imali encane esele kababa ngahamba ngayoyibhalisa ecollege e-Richard Benson School ngenza i-BCom degree in accounting shuthi ngazi ukufunda lo mnyaka u2 ngidrop out futhi because ama-drugs futhi usudlala phi-ke manje ngisadla yona ilokhu ama-drugs ilana ngishintsha khona-ke lapha after ukuthi ngizisengidla lento ngingena kwiwunga-ke lapho sengike esikoleni sengena kwiwunga-ke angingena-ke kwiwunga-ke ngilakhi ngiyabhema cabanga ngibise ngiyabhema unyaka kwakuthi ngaleso sikhathi-ke mawuyiphara lasemphakathini awufuni kwanyamalala iplasma ngasekhaya kwashaya yonke into ekuthiwa iphara kwashaya yonke namhlahla leyo ngiyakwazi ukuphunyuka ngabaleka shuthi ngaba nalokho ukuthuka lokho ngahamba emakhaya ngathi ukuhlala nomnyaka wodwa emakhaya ngabuya mangibuya ngathola itoho ngathi ukusebenza kancane kodwa ngokuthi vele inkinga yetrakhi vele ngiyibhema abuya ngabhema noma ngisebenza ngabhema until ukuthi ngiyabuyeka umsebenzi ungayisinkova kamake lapho usuhlala phi-ke nje usubhema kakhulu ngihlala ekhaya vele ngihlala ngedwa ngihlala ekhaya vele njena ngikhaya ugogo esishonile kwaku-6 room vele ngisayelo 6 room ngiqashisile khona imali engiyitholayo ngoba ngiqashisile kodwa ngihlala nabo abangani bami esikhanga nabo la siyabhema nje until ngizwana nomunye umngani wami uyilakhi we-drug lord yabo leyo nto leyo engitshela ukuthi akuthini uyaye kulokhu hambe uyotshontsha lokutshina njani nje dayisela mina ngoba vele yonke into wayenzela ekhaya eyilungisela ekhaya yonke lento shuthi anami ngithathe le opportunity ukuthi cha ukuthini ukuthi ngimdayisele angivele ngibe yirana manje ukuze khona amacala engeke lokufika amacala ngoba nje amacala amaningi ayefike uthole zangisazi nokulala ekhaya ngiyolala mhlawumbe etoilet abantu bayafika bayingqongqoza abantu bayafika bephethe into abantu bafika baphethe ibhamu bafuna esihlala nabo mhlawumbe ade ngikho nowabikho bakushaya wonke umuntu akukhulunyise wazoza ukuthi lapha kuhlala amaphara lapha abantu bayakhala abantu uthe umuzwa wakho uyawubulala kodwa uyawubona and like hayi ukuthi angibeze lento lena like iyacontrol uyagula uma ungayibhemile uyagula it's like awunguwena sudinga yona ukuze uphile bobhemile uba right umuntu uyakwazi ukucabanga kodwa uma ungabhemile it's like unenhliziyo encane akudleki ukhishwe isisu nje awukho right uphelelwa amandla uyabona leyo fanele ukuthi ubhema uzube right ube normal yourself ufika kanjani ukuthi ugcine uyeka kanjani into i-capital yakho la wa-decide khona ukuthi no this is enough no like imfethu ngikaze ngisabhema ukuthi kusenjalo like ngafuna abantu basekhaya ngoba nomuzi wasekhaya bebese befuna ukudla ngasekhaya okuzokhona abantu nje abafikayo no-50,000 bethi hawu ukudayisela uzobhemi ngabanye befike no-100,000 bethi nathi imali ya uzoba right ya sidayisele lo muzi lo like ukuthi kuqala ama-offers kanjalo kumina lapho ngithi mina esekhaya ngingikwazi ukudayisa lo muzi lona ngoba manje it's like ngizophelela lapha ekugcineni ngoba mhlawumbe futhi benganginika le mali ngoba vele bazonginika cash bephinde bebuyele emva bephinde bethumele abantu bengiphoqe yona le mali futhi lapho umuzi wasekhaya usuhambile nale mali sihambile ngikhelini kuphela kusuku angikhina nalutho
angikhenanga lutho ileyo nto eyenza ukuthi ngawudayisa umuzi wasekhaya lokho ngafanele usise mtshele sisisi kunento kanje lo muzi wasekhaya ekhaya bawudinga cela ungisize nami nginenkinga ngiyibona manje nami nginenkinga ngiyafuna ukuyiyeka kiwo ngiyayifuna ngempela ukuyiyeka kiwo kodwa ngazi kanjani ungangise lapho noma ngisaphe nje kodwa lithi uma ngizothola usizo as like okay right sisefike sihlale phansi nasikhulume okay right la kuthi okay uyabuya qale ke phansi ngoba phela khaya wasokuyenza into nasendlini phansi ngiclean ngafaka clean keep everything manje out clean upende wabusha kuyena kube yindlu utshela abantu abaqashisile ngale ukuthi manje abathola indawo yokuhlala wabayabuya abantu bala ekhaya it's like okay right bebuke abantu balapha ekhaya ngisabhema bolonto it's like isibe ne-argument angiboni umehlweni wenzayo ukuthi fethu ningise-rehab noma ningithengele imetadona boleyo nto ukuze ngikwazi ukuthi ngithembe nami ngoba nje ngilo ngibhema nami ngiyawashaya amaflophi ngiyawatshontsha la ekhaya lo ngisebenzite incane ekhaya baze bebone ukuthi izinto lokhu yidwa kancane la ekhaya it's like ngoba kusikusume bengenzele iroom lami ngedwa ukuthi key right sokuphakela right ofuna ukudla kodwa nje usakwazi ukungena endlini ngoba something ngizongamalala mawangena wena la endlini okay nami understand kanti nginokhiye wama no isipele sakhiye songena endlini bayasebenza baye bayafunda mabahamba emini kusala mina kuphela akho my own keys ngivule endlini ngizenzele noma yini ufuna ukuyenza ngibuye ufuna ukubhema ngifuna ngithathe something ngidayisa bole yodwa hamba isikhathi sixabana yabo ekhaya abantu basekhaya nami like angine enga le nami ngingayazi ukuthi eyiqhamukaphi uthiwazi abantu basekhaya like the day then ngangena ekhaya like I took it almost i-property yonke izinto ezikhona ekhaya ngayidayisa shothi kwezakala ukuthi ngiphuma nempahla ekhaya like usisofela amaphoyisa I like okay right ifike amaphoyisa ngiboshwe angifike okay ngiboshwe okay ngilivume icala ngikhiphe impahla zasekhaya like igwetsho angihambe ngewezini ngiyapha kwethu 6 months ngoba vele kwakuyi-theft vele yeah like kwaku-6 months engikhotshwa nohlala wena owezivile silike yabo ewezivile ufica abantu abahlukahlukene abaqamela ama-background ahlukahlukene uthole uzwa iy'tori zabo ubone ukuthi le nkinga enginazo mina yazi mina anginenkinga compare to istory eyizwa kwalo muntu lapho bengitshela ukuthi wena okufanele ube yiphara wena sibone okuningi ngawe utshela umuntu oseshaye 15 years social esikhombe esincane ukuze iphume usespende impilo yakhe yonke ngemistake eyodwa emayezicela ukuthi akuzoqala kanje nama qala kanje lokhu boshusha ngekeje incane uzobuye mhlawumbe uzu 25 years ugcina ukuthi uno life sentence epheni kusuku manje ngicela ukubuza kodwa njengoba ususewezivile ke manje usukhotshelwe 6 months angithi vele uyabhema ubhema ngongamanje usubhema ngongabheka yeah so ngaphakathi wenza njani ke manje waphele ngaphakathi wona access ukuyithola noma lokho amadrugs awabhema noma ubani echela kuya ngokuthi ubani nokuthi uyaphakamisa inombolo futhi just nasesina access ukuthi ungayibhema leyo nto angigula almost that time ngigula nje umuntu wayegula nje ngoba ngaze ngaphuma ngigula echele ngingakabi right singarecover isibedlela echele ngoba first day ngiphuma echele toqala ngafike ngayenza ngihlele ngiyothola ilokho ama-bus fares ukuthi uyekile ukuthi uhlalaphi adress ibhalile befike ukwehlise ilokho emarket toqala engayenza ngayo sekhona indawo yokuthiwa isemaskandi la ngaphansi kwe-bridge la kusaphela ngaphansi kwe-bridge the first stop kwabo ngaphansi kwe-bridge ngoba ngangavumi naphakathi ngizofuna ukuyiyeka okay wakhona lokho kodwa manje ngokuthi ngangiboshiwe vele engekho indlela kuyithola angavuma phakathi phuma futhi ngabhema futhi kodwa manje angasentshontshe ekhaya ngafika ekhaya first day ngibuyile ngafika ngaxolisa ngathi cha ngenze iphutha engisaphinde ngihluphe and futhi ngaphuma ngasahlala nasekhaya ngafika ngabe ngoyirani ngayidayisa straight uma ngidayisela umuntu elokishini and like impilo yami esengcupheni leso sikhathi kakhulu fika amaphoyisa njalo uyashaya amaphoyisa fika abantu bafuna ukuphuca lento sadutshula uyabaleka and lokho and was getting close ukuthi ngife ithuna sengibuya la eduze
ishintsha nini impilo-ke la usushintsha khona impilo usuyeka iwunga totally usubuyela usula ukhona namhlanje? It's like yabo every episode njalo episode before ngilala angangithandaza ngikhala inyembezi ngikhala ukuthi abo from umfana engikhule nguyena thi lo muntu enguyena namhlanje ngikhala njalo episode ngibhema uthola ukuthi angisafuni ukubhema kodwa because ngiyagula ngoba isifo lento ngiyagula straight angikwazi ukuyeka until ngidecide wakhona umsebenzi wenziwe ekhaya sigezela ugogo wenziwa wafika abantu basemakhaya umamkhulu umsebenzi umamkhulu wathi namhlanje ngicela ukuhamba nawe sibuyele emakhaya sizama ukuthi uyiya kanjani sike yamtshela umamkhulu wathi mamkhulu engeke ngizokulandela ngicela ungahambi nawe mamkhulu like lo so afika umamkhulu like bengangazi ngiyiphara ungibona sengiyiphara la ngakhala inyembezi abo leyo nto ongithulisa abo like wakhona mhlawumbe unembeza owusakhona enhlizweni yami ngoba yabona lo suku lo mhlawumbe ngahlala inyanga yodwa emva lomsebenzi athuke decision ukuthi ngivele ngihambe ngamasho like ngahamba ngaya emakhaya ngahamba straight ngaya emakhaya it's when ngaqala ke ushintsho lapho ukuthi manje aliphume lento edetoxeka akubanga lula. It was a journey and angidinga i-support without i-support futhi abantu asemakhaya ngabe still ngisayiphara namhlanje ngabe ngisayiphara ngoba isilakhi ngangiphuma utwala umzimba wonke ngiqasha amathumbu phuma upoison manje in lo adinga ubhema yonke leminyaka lo usuyaphuma like for inyanga yonke engalali engabazi ubuthongo aqala ukulala emva kwenyanga eyodwa and like ngiweak umzimba wami for a whole year umzimba wami ngihamba odokotela bengifaka ama-drip na yonke into bengifaka imijovo kodwa angirecover ngize ngibuyele kumina it took me about 4 years ukuze ngirecover fully ngibe nje ngigeze nje ngibonakala ukuthi cha no sengumuntu then I took a decision ukuthi uKhirathi angikhulelanga emakhaya yabo leyo nto ngikhulele okushini uKhirathi I got to matric ngiyafuna amatoha aright amaste ukuthi ngibuyele like eThekwini noma ngiye somewhere like ngasathi nje kodwa mangabuthi mangibuyela amashe I'm not strong enough ukuthi ngibuyela futhi elokushini ngoba ngicela sengibhema should I took a decision ukuthi ngihambe ngiLesburg okay yeah mfika thola umsebenzi like ngajwayela ukuhlala elokushini kwenzela izinto ngihlele nabantu abayiphimayo lento ngaze ngaba comfortable enough ukuthi cha sengabuya manje elokushini mangibuya elokushini ngifika abantu vele ade ngiphema nabo omunye uaccuse wami nje esama naye nje wakhala inyembezi eqala ungibona umuntu esesenza yonke into naye and it was motivated ngoba namhlanje ngikhuluma ngizisiphuna 6 months eyiyekile and like yabo sebaningi manje kodwa ngibona nje ensukwini nje is like sebeseselanda izinga abantu abayekayo because babone mina ukuthi ngiwazile ukuyiyeka ngalesa sikhathi kusanzima ngempela and like yabatshela mina ishana entopini mama semsebenzini mama ngiyulunch la bathe ngikwa ngihlale nabo ngikhulume nabo ngisebafisi bazafethu matshela story sami njalo nje and like sebangazi amaphara amaningi lana and understand me and bafuna mfethu ukulokhu ukutshela istory bemotivateke ukuze beyeke. So kodwa ngingaphuza nje ulimi ngicela uyiphi advice ongayitshela abanye abasayibhema iwunga abafisayo ukuphuma kulesimo abakusona abangasathandi? Yabona bengasathandi bethi ngilokhu ikhona indawo ekuthiwa ama-rehab afana noStekeni which is amahala imahala nje kaStekeni ufike lapha ngoba phela iwunga ihlangene nedemoni it's like usathanism lapha yathandazwa lapha yana ngoba lento le ihlangene noSathane. It's not just like uSathane straight is yawudinga umkhuleko within iphume le demon ngoba is a demon and futhi lento ukuze uyiyeke uyayidinga support. Yes, nabantu futhi abaseceleni nje mhlambe kunamaphara almost every house elokishini inali iphara lakhona thothi abasanakile abasenendaweni lelo thando olincane olinika lona
lisho kakhulu eparade, it means a lot. Eparade nje lo thando oluncane omvele wona mhlawumbe uyazi asaphakela kodwa leyo langa leyo mhlawumbe umnike lo 2 slash lo 3 slash yazi lapho uyamnika ithemba uyamnika lelo themba lelo ukuthi yazi nasekhaya okay trust ayikho ngoba nami ukuze ngiphinde i-trust ekhaya ukuthi iminyaka ngoba nje bengasangithembi hayi sibonge kakhulu bhotwami ngiyezwela-ke babukeli lapha emakhaya ukuthi kumele ukuthi abantu abakulisimo abadliwunga nawo bonke abantu abanye abadla ama-drug kumele sibanikeze support imindeni isondele eduzane nabo ibaseke babe nethemba singalilahli ithemba kubo ngiyabonga omane angicatha siphethe ukuthi umuntu omunye makhona nomuntu onesitory mhlawumbe afuna ukuthi hayi kulevele ngizoyikhatha ushayela usipaphu lapho manje hayi yarecord ngisho lokho nje ukuthi uma ukuthi nayo umbukeli la emakhaya mhlawumbe unaso isitori naye angafuna ukuthi azoshare nathi akasibhalele kwinawubhobhile@gmail.com. okay yeah kodwa sizoyifaka vele na ku-screen ngezansi. okay sesayivala vele manje yeah ngavele uqala ngibonge-ke ukuthi awuyabonga ukuthi afika azoshare isitori sakhe bese ngisho mekhona umuntu omunye ekhaya onesitory ukushare okay sithinde sendele nje email. okay ayisibonge kakhulu bhotwami usuku lapho ukuthi uwazi uze la e-studio sethu uzoshare nathi ngiyathemba ukuthi nasemakhaya ababukeli bazwile nokuthi face basupport abantu abakulisimo nabanye abadla amanye ama-drugs kodwa ngiyacela nakho nasemakhaya lapho mekhona umuntu onesitory sakhe futhi ukushare nokudinga usizo sicela ukuthi asibhalele asendele kwi-email nawubhobhile@gmail.com. Siyabonga.